Africa, my continent. Africa, my home. Hey, Africa, inkonzo yobuntu. Qiniso, ukuthembeka, thandana, ukuzwelana. Konke lokho kuwumphako ongabuli. Hamba ibanga elide empilweni. Cha ngikho lapho kakhulu nakho la ngikhona kodwa ngikhona. Uyalikhumbula udaba esihambe sawolwenza lwengane okunezinsolo ezithi ingane yanokubezwa babwayo la uma wengane bekhala khona ethi ingane yami incane nakangaka ngisho ngabe futhi beyindala akukho la obekuzoba ngcono khona ukuthi ingane yakhe inokubeziwe yahlukunyezwa right futhi kube kubhede kakhulu egameni lomzali insolo bezosho njalo ezinye zezinto ke azibeka mayisibiza uma wengane kwakuthi ingane yakhe ufisa engathi ngasuka kuleya ndawo ngoba leya ndawo iyenza ukuthi isithombe enganeni siloko sibuya njalo. Number 1 lo number 2 kwakuthi mayingatholelwa isikole. Number 3 bese kuba namandla ke okuyifundisa ngoba naye amandla awanayo mayingasekho eduzane. Kodwa ke namhlanje sikhuluma olunye udaba sizomdedela mawengane asizomveza njengaqala kodwa somdedela ayikhulumele asitshela ukuthi sikuphi manje nezinhlelo zengane kwenzakala nje ngengane uzosithatha yena uzoyishololo yena sibakhulumeli ngoba senza ama breaking news kodwa silwa nokuhlukumezeka silwa nani nobubha fighting violence fighting poverty ngalenkonzo yebhakede dadewethu phesheya lapho sawubona anonymous sanibona ninjani hayi iyaphila eAfrica my continent iyaphila eAfrica my home ngalolu yasuku wawukhala namanje usahamba ukhala kodwa awutshele abantu baseAfrica ukuthi udaba lakho selihambe kangakanani selokhu walithatha walibeka kuma platforms. Okokuqala nje ngizohlonipha i-foundation yala ekhaya. Bese ngithi okwesibili uJehova ngumalusi wami angiyokuswela. Lelo vesi lingivukele namhlanje ekseni izinto mayiqala ukuthi zenzeke. Zingaqali ke manje ziqale emavikini. Ngizozama ukuba nje umuntu osheshayo. Okokuqala nje ngizobonga wonke umuntu waseSouth Africa othe wathinteka when it comes to udaba lomntwana. Ngibonge bonke abantu abafaka isandla. Bese ngibonga wena baba Msweli ukuthi kuzo zonke izinto obunazo ukwazile ukuthi ul-attend udaba lami. Kumanje sila esikhona I feel relieved. Ngisho ukuthi ngirelieved ukuthi sekuphele yonke into but ngezwile ngoba besilapho ukuthi unomthwalo osukayo. Ekuhambeni kwesikhathi uzokhula umntwana kuzoyenzeka konke akufisayo because usmart and I so wish ukuthi angafika aqhubeke futhi nalapha azobe khona. I'm happy to say ngingumzali wakhe I'm happy ngalendlela ukuthi sisitholile isikole of which it's a boarding school. I am happy. Angizukulisha igama lesikole but yes nendawo ungasho lutho nje. Ngiyabonga kuwo wonke umuntu. I don't know angazi noma ngingasho namhlanje I think ngizobulala ubuthongo. Because at some point ngiwumuntu ohambe ngingabi right. But ngokuthi usitholile isikole and sibe yilento ebengimfisela yona. I did not have expectations but kube yilento engimfisela yona ukuthi maye lapha uzobe ngene ethi ngizofunda. Okunye nokunye angakubheki because inhloso yami vele kwakuwukuthi afundiseke asuke nasendaweni leya because uhleze shethi kuyafana
kuzoyenzakala ukuthi well mina njengomzali wakhe nami bengeke ngize ngiunderstand because as much as ena 10 years but angazi ukuthi ufila kanjani angazi ukuthi isiphi isithombe edlalayo kuye maye lapha endaweni yasekhaya but ngiyabonga nje konke umuntu ofaka isandla. Thank you to everyone. Ngiyabonga nje angiphezi ngi-right. Africa my continent, Africa my home. Thina ohlangothini dadwethu le organization nabantu besigodi omakhelwane besigodi kuzoba ingane yethu yokuqala leso besifundisa ingane yethu yokuqala la so investor khona ezinganeni ukuthi ingane maye nesimo esinje asibheke ukuthi kuphi la singabamba khona bese siyabambisisa. Nathi sizizwa siyingxenye yase-Afrika, sizizwa siyingxenye yase-South Africa, sizizwa siyingxenye yase-KZN yangampela eyenza umehluko. Yebo besiwenza umehluko. Siyawenza umehluko uyenzeka masifika kuthiwa ugogo umama kanayo indlu sibona ziyakheka izindlu njengamanje vele sakhe indlu yasemondlo asikaqedi kuyaqedwa nakhona kungekudala kodwa akufani nala uzokwenza khona i-investment uyenze enganeni futhi uzoyifica ingane uzoyiqala ku grade 5 grade 5 yebo ingane ezofuna grade 5 akufani ukuthatha umuntu ese-tertiary ngoba uyazi 1 to 1 2 useqedile. Ingane yethu le ingane yenu engizofuna nazi ukuthi iyenza kanjani ama report ayo kufanele ukuthi abuye la ama report ayo azofundwa la. Ngingakusho nje futhi kucaca ba vele thina transparent entweni yethu esiyenza transparent. Bathe esikoleni akhokhwa kakhulu bathe khokho 1000 kodwa ngapha eboarding unyaka kuzoba u18,000 okusho ukuthi ke la ibhaketini hayi ukuthi khona extra mali nizokhipha nizoqhubeka no 10 lisongena la ibhaketini sikhiphe lo 18,000 kiyohambise kuye esikoleni ku register ingane basekusele lokho ama document onke ahambile bese siyobheka indaba ye uniform sibheka indaba zezincwadi konke okuthengwayo kuzophuma la ibhaketini ngaleli ibhakete lesizwe ibhakete leli Africa my continent, Africa my home. Inhliziyo yami angazi ukuthi ngathini ngendlela nami ngihappy ngakhona ukuthi ngenze umehluko bese umehluko uthi ubonakala uthi uqhama ngolimi lwangale ngakithi emakhaya kuyekuthiwa ukushiya umzizima uyabona uthi mawuhamba ukushiya imark. So siyabonga kakhulu mhlambe ke elokuvala dadwethu makukhona okusele bese siyayivala. Engakusho nje ukuthi angeke ngize ngikwazi ukubabala bonke abantu. Yes. But sengihlanganisa nje yonke ngithi kubantu besigodi mabengenza kanje omunye umuntu angikaze ayiunderstand because mhlawumbe uyibuke efonini ayibuki kude kunaye. Yes. But mina I just pray ukuthi South Africa yonke ibingathi mayikhuleka include igama lakho. Because mina I understand another side manje of which I didn't know. Umuntu ungamusho esekudeni kunawe but once umbona and uzwa umoya wakhe ufeel the energy nawe khona izinto ezisukayo bengekho right to a point where I needed a father figure. I don't have a father, but I felt something coming back to me. So engizama ukusho ngifuna ukuyigxilisa kakhulu kubantu besifazane. Noma ngathiwa usubona ukuthi ezinye izinto ngeke uyikhulume kangakanani. Asingafuni ukufela ekuzaleni. If there's something wrong enziwa ama families ngama underground khuluma because ekugcineni kosuku ingane siyafuna ukuthi zibe right. Engingakusho nje ukuthi izandla zidlula ikhanda ngiyabonga kuwo wonke umuntu simkhulekela ubaba Msweli guys noma ngathiwa uyafuna ukuthi umbone at the end of the day ibana le vision yokuthi uyozumbone ufake nawe ebhaketeni but usala olinde khona sicela nje ama prayers ngiyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home. Nathi sibonge dadwethu endaweni obukuyona ubatshela ukuthi ufika izolo abatshela ukuthi ufika izolo Ufika izolo ulandwe ibhakede la ubukhona la ubukhona ulandwe ibhakede yes la kulalisa ibhakede yebo
la kuvusa ibhakede la kusalabe siye khona ibhakede sihamba into ecishe ibe u2 hours siyalabe siye khona la kubuyisa ibhakede liyakulalisa la ibhakede ngoba hayi ukuthi mangifuna ukuhambe esenjayile uzovuka kusasa ugeze kahle ube muhle endaweni edecent bese ke likuthatha ibhakede likubuyisele ekhaya sekoze ibhakede liphinde futhi sekulanda ngalula sokuvula ikole lilande wena nengane likubeke la lovile kubeke la bese likususa la liye nawe le sihambe singane samanali ibhakede sibuye layela usiyavuka uyahamba bese ke ibhakede ke lokhu lisebenza kuyilunguza nje ingane ukuthi ingane isikuphi ingane ethu yokuqala njengoba bengishilo ingane ethu yokuqala Africa my continent Africa my home whereby manje sesi-investor enganeni sivuselela ubuntu lobu kwangempela ukuthi hayi asingenzi ngathi manje ama-take away lento le ayingabi i-project ayingabi i-event ayibe i-process ngoba lento le sesishumayela ndlela zonke manje ukuthi ke akubuye ubuntu ikhona enye nekhumbula ingane yenu leyaseGoli bayazi ingane yabaseGoli nayo izoba ingane yethu kodwa yona kungcono izobe ifunda siyenza izinto zokusebenza kodwa lona nje grade 5 sihamba nayo ingane yenu sizo accounta ngale ngane. I thank you Africa, I thank you South Africa. Rebuild KZN, rebuild South Africa, rebuild Africa at large ngobuntu, ubuntu funding. Thank you.